siyacela ubaba uShumayela umculo lapha ekhaya aselekelele ngomthandazo. Amen. Sandlelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo izizukulwane. Senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Jehovah Nazaretha
isiqalo somthandazo wesabatha bandla elikhulu likamenzi izulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni imini enkulu yahlonishwa babethu mezulu nomhlaba wezezulu nomhlaba eqedeni kwakhe wenza izulu nomhlaba nezinto zonke dumseni odumsekayo Jehova esiphakameni akakwamukela mangalelo ugcina usuku lwesabatha udumo malube kuye wenza izulu nomhlaba amen makube njalo ayikhumbule indlu wasenza khona nodingane yeyichithekileyo ayibuthe echithekweni kwayo amen makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade amen uNkulunkulu Nkosi yethu wamukele ukuthandaza kwethu ungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo amen hlabela azula ehlane nasendabe
ibandla lenkosi masiguqe sithandane. Amen. Ube kuhle ukuphakama kwami kwabayingcwele. Siyavula umsebenzi kaNkulunkulu ngesihlabelelo sika-197. Mawungibeza Nkosi lakho ungalilalela haleluya Yesu ungashiya ngiyayikhetha inkosi yasekudeni awumanazaretha ngiyethuka njengoba ngiqhamuka la ngiyezwa nje lezi ngane nje zayathi hawukele ukuthi ifuna befundisi nami ngilena ekhaya ngiyagula lekhaya ngithi mntubatuba kodwa ngithe angisami ukuthi ngikhuphuke ngempela ngiyise ngizosho ngoba bekade sikhona lapha esihawukele sibuthene kumcimbi omkhulu manje siyafuneka futhi cha
ake ngihambe ke ngiyobona lolu thando lungaka ukuthi lokhu kufuneka befundisi nje sizokwenziwayo sihawukele ngase ngithi cha ngizame ngawo kamanje ukuthi ngifike angiphile kahle njengoba ngiguqile nje la ngiphethe umkhuhlane kakhulu kabi kodwa umsezashembe wona uhlala umile nje iboshelwa noma esacela sengiyajabula nje uma ngithi ngiyafika ngibona ubaba uMavuso phakathi kwethu kade ubaba uMavuso simcele ukuthi ake sihlanganyele nawe lapha uMavuso ehlehla sihlanganyele uMavuso nawe ehlehla uMavuso hawu ngiyajabula hawu libuyeliswe namhlanje ngiyajabula ubaba uMavuso khona umfundisi kakhulu kabi unyazi belunathi lapha ekuthuthukeni lusinika isibusiso luthe uma niphinda nixabana nehlukana hayi ngokugcina lokhu namhlanje ngakho ke manje wonke umuntu ola ugqokele ingubo lena uma engayiplace ngaphansi konyazi kusho ukuthi akawufuni igama elisha azoyibiza ngalo hayi ukuthi ungumNazaretha unyazi lugunyaze abefundisi ukuthi ibona abashaya ugitari yonke le Gauteng lena engikwazi yawa noma ngezwe ngedwa mhlawumbe ngiphutha ngizwanga kahle kwathi ayithina esishaya upiano lapha nonyazi sibuke zonke izimvu zonyazi lapha ziseyiphathwe futhi unyazi lunemise emibili lapha eGoli ithini esiphethe yonke le Gauteng wengikhamo lapha nje Nkosi yami makunje nginowapi kahle ngiyabheka bangibiza bafana bathi ngena engenileke baze bangibhakisa lapha ngoba ngifika nje lukhulu lolu suku uyazi ukuba sembizweni ungazi ukuthi ingani inhloso yalembizo kodwa awazi kodwa uma uyinazaletha funeka ubone ukuthi ukhona ukukholwa igoli yakho na ukukholwa lapha ukukholwa ngawo ngamanje ukuthi ufike angiphile kahle njengoba ngiguqile nje la ngiphethe umkhuhlane kakhulu kabi kodwa umsezashembe wona uhlala umile nje iboshelwa noma esacela sengiyajabula nje uma ngithi ngiyafika ngibona ubaba uMavuso phakathi kwethu kade ubaba uMavuso simcele ukuthi ake sihlanganyele nawe lapha uMavuso ehlehla sihlanganyele uMavuso nawe ehlehla uMavuso hawu ngiyajabula hawu libuyeliswe namhlanje ngiyajabula ubaba uMavuso khona umfundisi kakhulu kabi unyazi belunathi lapha ekuthuthukeni lusinika isibusiso luthe uma niphinda nixabana nehlukana hayi ngokugcina lokhu namhlanje ngakho ke manje wonke umuntu ola ugqokele ingubo lena uma engayiplace ngaphansi konyazi kusho ukuthi akawufuni igama elisha azoyibiza ngalo hayi ukuthi ungumNazaretha unyazi lugunyaze abefundisi ukuthi ibona abashaya ugitari yonke le Gauteng lena engikwazi yawa noma ngezwe ngedwa mhlawumbe ngiphutha ngizwanga kahle kwathi ayithina esishaya upiano lapha nonyazi sibuke zonke izimvu zonyazi lapha ziseyiphathwe futhi unyazi lunemise emibili lapha eGoli ithini esiphethe yonke le Gauteng wengikhamo lapha ngakunje nginowapi kahle ngiyabheka bangibiza bafana bathi ngena engenileke baze bangibhakisa lapha ngoba ngifika nje lukhulu lolu suku uyazi ukuba sembizweni ungazi ukuthi ingani inhloso yalembizo kodwa awazi kodwa uma uyinazaletha funeka ubone ukuthi ukhona ukukholwa igoli yakho na ukukholwa lapha ukukholwa nje igoli lakho bengeke lezi ngane zibiza abafundisi kanti kukhona into embi ezizoyenza kodwa kusho ukuthi ukukholwa kufihlakele ukukholwa esibizele khona la okuyikhona esibizele khona abasibizile mina nje ngakho ngiyayifikela mhlawumbe abafundisi bembafika sebeswile ngoba kade bexoxa nalezi ngane zisho ukuthi hayi sibizele ukuthi nokuthi manje yabona kuzima kabi ukuphatha inkonzo enjena ngeke uyiphathe wedwa uba awazi ngempela i-topic introduction yakho ndithini kodwa mina ngizipha nje introduction yothando nokukholwa amen ngibonga ukukholwa nikwenzile ukuthi nisibize sibe lapha akubalekile ukuthi kasazi ukuthi nisibizeleni
kodwa umani niye nakha udobo lokuthi ake sibize abafundisi bethu bonke nje bese lapha sase siba khona-ke kulungile sesiyoswa phambili. Kunzima kabi yabona nje ngiyiphethe le nkonzo angizoyiphatha ngedwa nami ngisika ijuphe mhlawumbe bothi sebekhuluma abafundisi ngoba sengizwa sebabahlebelile basebeyithinta le ndaba mina ngiyisuka nje mntubotuka ekhaya ngiyayigulana nje ngiphathe lo mkhuhlane ukuhlala nje kwami lapha phansi njengamanje nakubalulekile nihlale nifune ntithu kodwa la mpompo usunikezwe mina manje akusekuningi engizokusho ngizosho nje mina nini nisibizile lapha inkosi izinibusise ngoba ake nisibizele into engenhle kuhle sizoswa ngani mhlawumbe ngizolalela kubafundisi uma sebesho kanti benani phela bazobe sebesho ukuthi kanti ukuthi kanti ukuthi kodwa nje unyazi uma basa abantwana abaphethe unyazi ukuthi banabefundisi bebabize ngelinye la ukuthi ngize ngisuke ngangihake emntubatuba yakuza wemacingwane wemchunu umntwana mlamo wami yini lena osibiza la uthi uyazi nje mina ngingakuphathela lapho uma ungafiki kanti kokwenziwani uthi hayi ukukholwa nje akukho lutho cha kulungileke Manazareth engcwele ngicela ukuhlala ngezansi ngoba njobe ngisho ngithi nginika into ekhulu ngabe ube mphathi inkonzo engazi ukuthi ibanjwa kanjani ngaphi nimbabisa inkomo engenampondo eyinqukwe kodwa inazo phela impondo ngoba inokukholwa kwaSheba ibonga inkosi labo nje abaqalile ngizonibona ke namhlanje ukuthi senikhulileke uma senikwazi ukubiza abafundisi nibabuzele into epositive ukuthi ke manje ngizoqala ngithi ukuchazikhulile lezi ngane kufundisiwe ngempela nazi ingane ezisibizela into enhle kodwa phela beningeke mina nje ngitshele mina ngile kude kodwa nje hayi yini imchuluqwa ngasithu sikulungileke kodwa ngajabula mofika ngiyajabula ke nami ngicela kube umbhobho ngonikeza abafundisi abantu nabo ngizolalela bona ukuthi mhlambe nibahlebelile nje bakade befikile ngicabanga ukuthi sonke sizimpuputhe sonke singabafundisi lapho sibizwe izingane nje asazi sibizeleni kodwa ngizohlala phansi la mina ngiyajuliswa nje ukuthi hawu umsila wengubo iqhasithe impela khona abahleli ngaphandle ungafunga impela ukuthi kuyoqhamuka unyazi sikwathi silinde unyazi manje uzongena manje la uma imoto zikaka kokufika le nangale ngaphandle ngaphesheya kwanza kwashona le ayikhona lukhulu lolu suku la namhlanje bafundisi ngomoya wesonto nje akukho kubi ngicela umbhobho ukubuyisela kini qhuqhuqhuqele nkonzo Jehova ungumalesi wami mina angiwesela yalalisa umoya wami
Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Bangcwele bonyazi sisenkonzweni yonyazi. Size lapha ukuzodumisa. Omnye ke nomunye makahlole imisebenzi yakhe. Incwadi kaGalatiya incwadi kaGalatiya kujangithi ku-16 no Galatiya 16 yeah verse no uGalatiya 4 verse 16 mangaphosile omunye angivulele kuye futhi uGalatiya 6 ebese funda aqale verse lika 4 ehle njalo. Galatiya 4 verse 16. Ngakho-ke sengisitha kini ngoba nginitshenile iqiniso na Ini khona la sibhekene naleyo ngwaqa esontweni. Mawukhuluma iqiniso kulezi insuku uhujwa yonke umuntu. Uyabona ke lo. Ngoba ukhuluma iqiniso ube isitha sawo wonke umuntu. Sathe uphuma ngala kuthiwe la lona yena. Kodwa inkinga esibhekene nayo sisenkonzweni. Umnikazi waleli bandla uthi ufuna amaNazaretha ehlangene emunye. Usho njalo mayihamba ekuthuthukeni. Wathi singanibona senihlangene. Sihlangene madoda. Sihlangene. Qinisekile. Phoba vela kulobo bambe govuza uphuthu. Bahlanganise nemfino emathempelini. Bavela. Kuseyibo njalo bonyaza. Kodwa masikhuluma sophenduka izitha. Jehova njengoba ngihamba ngiyabuya ngomhla ka-28 uOctober ngiya eThemba Lethu. Ngifuna ukuthi lokusebenze ngikuthole la ekuthuthukeni ngikuthole eThemba Lethu. Konke ukusebenza committee belisebenza lo Amos ufuna ukulithola eThemba Lethu. Lisebenza kanje. Angisasikhona mthana. Ovela kumsindi esontweni. Kwase kukhona ingxoko manje ngeke nisebenze la nina sifuna imali yenu yonke ayizela. Seyivela manje. Ngoba ikomiti linye eLiHouten la khethwa ngomhla ka5 kuOctober 2012. Nikhona esontweni bangcwele. Askisi nina ningekho bese awufunde lapha ya kuGalatiya 6:4 akube yilo ahlole umsebenzi wakhe. Uhlolilo wakho wena uhloli akube yiloyo naloyo ola ekhaya nola endlini nolapha endaweni ahlola imisebenzi yakhe ukuthi ilungile na. Khona uyakubonga ngokwakhe. Ngoba uzobongwa ngokwenziwe uwe. Kungabi awuzubongwa ngokwenziwe omunye ukuthi umngani wami lo mayenza kahle kusho ukuthi kobongwa mina. Indoda nendoda inengenqaye langeni. Ukuba yilowo uyothwala owakhe. Uzozithwalela wena umthwalo wakho nemkhubo yenzayo izawuthwalwa nguwe. Uyawuqhamuka phambi kaJehova uyithwele. Kepha yena ofundiswayo izwi akahlanganyele nomfundisayo ezintweni zonke. Lo fundiswa izwi akahlanganyele phela nomfundisayo ngoba sifundiswa izwi unyazi. Sase siphambana nonyazi kwenze njani makhoba? Maningakhohliswa. Lawo banikhohlisayo nithini ngabo?
maningakhohliswa. uThixo kahlekwa uNkulunkulu akahlekwa. ukuba lokhu okuhlonyelwayo umuntu wokuvuna. Yabo. Kusho ngomene njalo kusho uncobo ufunda iBhayibheli lakhe. Ubani ufundile? Oh, awumlando Phephiza. Amehla mafishane phela sengimdala. Amehla mafishane angikubonanga nxese bhuti omdala. Hawu Mantemu ngiyaxolisa mfowethu. Amehla angagugile. Akithi ngiyangibona phela. Yazi abantu abanezimvu labangaki lapha phambili ake nibuke bangaki. Banezibhunje impela zangampela. Yabona iqhude lelingale. Hayi kodwa abantu abanezimvu zangampela babili la ayibonga Nkosi. Kushuthi ithina esigugile alibonga uNyazi. Akube iloyo nalowo ahlola umsebenzi wakhe ngoba uzozimela ngempandla yakhe elangeni. uJehova ekubuza ithi inyanga yezulu ngale niyangiphikisa la kodwa ngale ngeke ningiphikise la ngikhombe khona ukushona khona. Ya ngoba uyaphikisa ushe. Bayamphikisa abantu ushe. Abe kuya ngami. Ngiyabonga amaNazaretha. Bona ningaka. Israndi yanibongela. Ngibonga uthando kini. Ningaluyeki. Nike nasitakula. Obaba befundisa. Bake basitakula labantwana bala Israel. Basitakula. Sengibona nje hayi inqolisa udakeni. Mali yesonto ingekho. Sathi sithi imali yesonto ayikho. Imali yesonto. Kanti thuyidlwe yimi njalo. Shame Dlomo, poor Dlomo Nkosi. Mase siyilandela imali yesonto ishone kodwa kanti. Yabona ke imali make uthiwa kanti la ngeke sayithola. Kodwa la nibabi khona amaNazaretha hayi nina nibenzana lo. Umuntu mayigila umkhuba niyamsupport. Athi egile nje umkhuba umuntu ubonakala nekubona ngisho ikati nje ukuthi lo muntu uyaganga lo. Kodwa abe nevi emva kwakhe. Elizothi lisuka leli viyo leli mase bhajwe phakathi odakeni bese bethina besingazi ukuthi wenzani. Nayo ke ingozi eyenziwa amakhola. Sigaxela nje makufika lapho. Iba nesibili okungcono thulakhe ngongakwazi ukumtshela uyabheda mfowethu. Akithi igwala vele. Mase ngibheda nje wedlomlale uyabheda kwenziwa nje lokhu kuleli bandla. Ngoba isebenzi inkani. Usuba nenkani mawelulekwa. Vuma ukwelulekeka. Uphephisana. Ngisene sonke. Ukhona nongangifundela uSamuel. uSamuel wasinga wathi mbo. Samuel uqala 16 qale verse. uJehova wathi kuSamuel. uJehova wathuma uSamuel kwase kwindoda endala egugi uguga kuleli bandla bathi awusenamsebenzi walutho umphuphe. Ngithi phela usuka yabona bese siba ngakanyana thina. Hayi sengibanga ngekho impela uthuli impela zinkani zababili hayi bathi abafana hawo wemkhulu uzoshaya yini. Lo engena nina le ngashawa yini. Mhlawumbe intandane kuthiwa hayi sala sekumsiza yona intandane. Bathi hayi sibona ngathi ngidalutho. Kodwa angishongo njalo kukodwa ukuthi ngeke salane. Yashongo. Ayibonga Nkosi. Angishongo kanjalo uzosuyangidelela ke. Vele ngeke sathola lutho. uJehova wathi kuSamuel funda qhuba uyakumkhalela uSawuli kuze kube nini. Uzomkhalela uSawuli kuze kube nini wena Samuel. uSamuel wayekhalela uSawuli ngoba uSawuli wayeyinkosi. Qhubeka.
lokhu ngimdelile mina engabi inkosi kwaIsrayeli. Lanyakaza kangaka isonto kulokukhalelana noSawuli. Yini inkinga yakho? Uzomkhalela kuze kube nini kanti wena uSawuli ngoba mina Jehova angisamdingi. Ngimdelile. Qhubeka. Gcwalisa uphondo lakho ngamafutha. Lalela ke Samuel. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Uhambe. Bese uyahamba. Ngiyakuthuma uJese. Ngizawuthuma kuJese indoda yaseBethlehem. Ngokuba ngizibonela. Ngokuba mina ngizibonela inkosi emadodaneni akhe. uSamuel wathi. Usethu uSamuel indoda endala. Ihambe kanjani? Nkosi, ngizohamba kanjani ukuya lapha eBethlehem ngoba kukhona indoda lapha enenkinga. Uma uSamuel kufa. Uma uSawuli ekuzwa ukuthi mina ngidlula la ngeBethlehem, uyakumbulala. uzongibulala. Ngisenamandla ngigugile. uJehova wathi. Uyabuzwa ukuqili basezulwini obuthandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu yasho njani yangayizwa? Yathi hayi amanga awafuneki. MaNazaretha angizona amanga amahle. Mawuqamba amanga, qamba amanga amahle aphilisa abantu. Musuqamba amanga axabanisa abantu. Yasho njani inkosi madala? Qhubeka. Hamba nethokazi. Uthi ke uNkulunkulu kuSamuel ekhehleni, hamba nethokazi elihle. Uthi ngize ukumhlabela. Uma udlula lapha la ebuza uSawuli ukuthi yendoda emkhulu uyaphi, ubuzo uthi hayi ngiphethe lithole leli, ngiya ngapha eBethlehem, ngiyakohlabela uJehova sibuse nje. Qhubeka. Bize uJese eze kuhlala. Mawufika lapha eBethlehem ubusubiza uJese, uthi Jese woza lapha sizohlaba nje, akho lutho sizobusa nje. Kwazisa uyokwenza. Ngizobe sengikutshela mina nje akafuni ukumtshela esaya ngoba usuka athi mabembamba ngophongwana athi hayi uthe uNkulunkulu ngiyogcoba uDavid ngoba usobe abantu babefuna ukubamba bakubamba ngophongwana gqi ngophongwana. Uthi hayi thatha ithole elihle uhambe nalo uye eBethlehem, mawufika ubiza uJese uthi akasondele lapha ekuhlatshelweni la senza khona idili bese kwenziwani pho? Wongcobela lowo engiyakumthu uthi uzawugcobela umuntu engizokutshela yena mgcobe. uSamuel wenza lokho akushiloyo uJehova. Wasenze njalo uSamuel. Waya eBethlehem. Wase eBethlehem. Amalungu omuzi amhlangabeza. Amalungu omuzi ayisayasondela amhlangabeza basibizile sawukela asihlangabezele amalungu omuzi athuthumela athi hey kwaqoqana ikhuluzo esonto la kwenzenjani madoda ngikwenzenjani awufune ke ayithuthumela athi ayethuthumela madoda ikhuluzo omuzi. uze ngokuhle na? Hawu mkhulu uze ngokuhle sabona wena singasakwazi. Ya wathi ngokuhle. Wayesethi uSamuel hayi ngize kahle nje ayikho inkinga. Ngize ukumhlabela uJehova. Singcweliseni. Hambani ke niyozingcwelisa nibe ngcwele nihlambuluke nigeze nibe bahle nifake amasudeni nize lapha. Nize nami ekuhlatshelweni. Yebo. Wabangcwelisa oJese namadodana akhe. Base bayahlambuluka oJese namadodana akhe. Khona ngijahile. Wababiza ukuba beze ekuhlatshelweni. Wababiza ukuthi abasondele manje la edilini lalenkomo isithokazi eselihlatshiwe ekuhlatshelweni ejadwini. Abeze manje basondele. Wathi uJehova ekufikeni kwabo. Wathi uJehova mase befikile labantwana bakaJese wabheka uEliyabi. uJese noma uSamuel wayesebheka indodana kaJese ngoba uthe uNkulunkulu uzongcobela omunye kumadodana kaJese. Wayesembuka
uNkulunkulu uSamuel wabheka uEliyabi indodana kaJese endala umfana omdala inkosana angivele kuthiwa inkosana aligqoje inkosana. Hayi uNkulunkulu akakwenzi lokho. Anamsebenzi nokuthi inkosana noma uyinkohlwa noma uthunjana uyinkosana kanyoka anamsebenzi nalokho. Ufuna lokho akufunayo uJehova. Wayesethi pho wathi impela ogcotshiwe kaJehova umi phambi kwakhe. wayesethi impela usho ku-Eliyabi firstborn ogcotshiweyo kaJehova umi phambi kwakhe. Ngobe manje uJehova wathi kuSamuel, wayesekhuluma umuntu omdala ungabheki ukuma kwakhe nobude bomzimba. Samuel mfana wami musubheka ukuma kwakhe komzimba nobude bomzimba wakhe, Ngoba mina ngimalile, ngoba lo ombeke phambi kwakho uzomgcoba mina ngimthandi. ngokuba uJehova akabhekisi komuntu. Kodwa ubhekani? Umuntu ubheka amehlo, kodwa uJehova ubheka inhliziyo. Injane yakho, injane yakho kwabhula umlilo wawubasa wena. Ikusele ukukholwa lokho madoda, yikukholwa bomama. Kwabhula umlilo nina nawubasa ngamanga. Aqamba amanga esontweni. Lakhuluma unyazi naliphikise. Yini inkinga vele? uJehova akabhekisa komuntu ngoba umuntu uyabuka amehlo udlomna behlakula abovu futhi akakwenza kabi futhi uyelo bone. uJehova ufuna inhliziyo ngaphakathi. Qhubeka. uJese wabiza uAbinadabi, Wayesebiza indodana yesibili uAbinadabi, wamdlulisa phambi kaSamuel. wathi Samuel, nansi indodana yami nayo hayi ingama phambi kwabantu phambi kwesizwe awuyibuke. Kwathi uJehova kamkhethanga nalo. Wathi nalo akakhethwanga lo. uJese wadlulisa uShama, Wayesedlulisa indodana yesithathu ekwase kuyithemba ke lakhe lokugcina ukuthi hayi kusho ukuthi impela ke uyeke lo. Indodana yesithathu uthi uNkulunkulu, wathi uJehova kamkhethanga nalo. wathi uJehova nalo akamfuni lo, ngeke aliphathe ibandla lo. uJese wadlulisa amadodana akhe ayisikhombisa phambi kaSamuel. Azaba u7 amadodana kaJese edlule phambi kaSamuel. Ethi hayi ke awubukeke mhlambe nakulawa mhlambe ukhona ozombona ngoba labo bathathe bengibhalanse ngabo uthi awubafuni, uJehova akabafuni. uSamuel wathi kuJese, uJehova awakhethanga nalawa. Kanti ubani ukhethiwe madala? Mase bewu7 futhi kuloko kuthiwa akekho okhethiwe. Kanti kukhethwe bani? Wenze njani wena? Lo khethiwe akhethwa ngawuhe ngokuthanda kwakho, akusintando yakho. Phela ufuna ukhethe uJehova uthi mbo. uSamuel wathi kuJese, Wayesethi uSamuel kuJese, baphelela abantwana na? ubuza indoda endala ibuza kumnomzane uyise weingane zonke lezi athunywe uyise wazi ukuthi ngizitholele indodana engiza kuyigcoba ibe inkosi esiswini sakhe uJese. Hawu Jese, sebephelele bonke ingane zakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu amanga. Uyawaqamba uNkulunkulu amanga madala. Kanti pho kwenziwani esontweni? Manga uNkulunkulu engawaqamba amanga, wathi uNkulunkulu ekhuluma ethi sawuhlangana ethemba lethu, wena wawuqala okunye wena. Siyafika lapho bathi angeke umsebenzi, hey, ngeke yithi siphethela. Hayi bo asizanga kuwe, sizezwini lika Jehova thina. Uthe uJehova uzalana, siyeke sisebenze umsebenzi kaNkulunkulu, mawufuna hamba uhlale phansi. Hayi ngeke sisebenze laphethe thina mina. Mthini makhono. Ulungile? Ulungile? Oqhubeke. Wathi kusasela omncinyane, Wasethi kukhona okuncanyana nje. bheka
bheka uyalusa izimvu. ulusa izimvu ngale vele yayingamthinti lento yokugcotshwa yini yona yokugcotshwa. Wayelusela izimvu zikababakhe nje le entabeni. uSamuel wathi kuJese, Sekuthi ithi indoda endala, thuma umthathu, thumela umuntu alandele umntwana loyo othi ulusa izimvu lapha entabeni. ngokuba siwuhlale engakafiki. Ngoba ngeke sihlale phansi engakafiki, sifuna ukumbona. Wathuma wamletha. Wasethumela uJese. Wayebomvu enamehlo amahle. Wayebovana enamehlo amahle ngathi awejulu. Awu ake ngibuke. Khona nonto unamehlo amahle. Ayilabonye banamehlo abovu bonke laba. Wabona yo hayi bangakwenza kabi laba. Kodwa wayenamehlo amahle ebomvana uDavide. Lusela izimvu lenganandaba nayo yonke into eyenzeka lapha yana kwadililele la hlathiwe inkomo ehlathiwe noma uyitholi noma engatholanga wengenankinga nje. Qhubeka. Wayebukeka uJehova wathi, suka umgcobe ngoba lo uyi. uJehova kuSamuel nangu kumuntu ebenguthume kuye. Sukuma manje umgcobe lo. uSamuel wathatha uphondo labafutha wamgcoba Yebo. phakathi kwabafowabo. Yebo. Umoya kaThixo wahlala kuDavide njalo kusuka ngalolo suku. Amen. Amen. Sikuleyo ndaba bafowethu. Jehova kabhekisa komuntu. Ngaleso sikhathi eGeorge uDavid wayeneminyaka ewu12. Age of 12 years. Tjana ona 12 years. Wongabuka lapha kule yakhe nganyana leya. Ubani una 12 years bafana lapha. 12 nje ubani phambi sesana. Lonke nibadala. Akekho na 12 la. Noma 11 ke. Nango na 11. Na 11 namkhulu. Uyabona ukuthi lo mfana unganani? Awuphakame mfana wami bakubuke. Bakuqa nje bakubona. Umuntu ona 12, 11 nango. Uyagcotshwa lo mntwana kuthiwa akabe inkosi aphathe impunga engangathi ndinentshebe yabona sinetshebe thina. Kuthiwa umoya kaNkulunkulu wehla ngaleso sikhathi wahlala kulo mntwana ukuthi akabe inkosi yesizwe sakwa-Israyeli. Aphathe izwe lonke umntwana ongaka. Kodwa inkinga iyodwa usekhethiwe phela. Uyabona nje la ake kulinganise la ngikhuluma ngepolitiki. La eSouth Africa sinomongameli. Bangaka amaqembu epolitiki akhona. Ubani ongangitshela? More than 500. Kodwa wonke ayevotile. Nelinye liphethe umengameli walo, uyabona thina makuwina thina kuzoba lo mengameli. Nalo kuzoba lo mengameli nalo. Kodwa ekugcineni uyedwa umengameli ozohlala esihlalweni. Aba babili nje uyedwa nje. Nasethempelini kunjalo. Uyedwa into ozoba umshumayeli. Uyedwa into ozoba umkhokheli. Kodwa ukhona bomthanda, thanda yabona. Bona mangabe umasipalibani. Ngoba unemoto enkulu. Futhi unemali unamathenda awu7. Uzongithatha ngiselapha ya. Phinde ngidla amanandi ahambe ngithengele endleleni. Nenkosana lena ngingagcotshwa usibanibani nje. Ngizohamba kahle. Hey, anginendaba nemali yakho mina. Yaka ngithi akunamsizi. Kodwa ngifuna mina umoya kaNkulunkulu kuwe. Ukhona yini umoya kaNkulunkulu? Shebo usho njalo. Jehova yes. Thathu nje. Fanele njani konje umuntu ozogcotshwa? Fanele njani? Lapha ebutithukeni ke kuthi siba nenhlalo. Khona into eyenziwe lapha basibukisa ithelevishini enekhanda lapha. Elisho ukuthi umuntu ofanele agcotshwe kufanele abe njani. Into ozokuma nje phambi kwabantu kufanele abe njani. Khathana noma umvangeli, noma umfundisi, noma umshumayeli, noma umkhokheli. Kodwa kufanele abe njani umuntu ofanele agcotshwe esontweni madoda. Funda lapha Timothy 3. Ngesizwe ukuthi kanti
Ufanele ugcotshwe umuntu onjani kana? Lelizwi liqinisile ngokuthi uma umuntu efisa kubeka umbonisi. Hey, lelizwi liqinisile ukuthi umuntu mayefisa ukugcotshwa ame phambi kwebandla. Uyanqanela umsebenzi omuhle. Impela uthanda umsebenzi omuhle. Kufanele umbonisi abe ungasolekiyo. Angikulungile ukuthi kugcotshwe umuntu osolekayo vele ukuthi hey lona uyahamba lo futhi mabheka amakhosikazi ethu uzalandele ke ngobathi akalo uyasoleka uzostayela inkinga. Qhubeka. Indoda enomfazi munye. Indoda eganiwe. Sonke siganiwe. Sonke siganiwe. Phela monga ungaganiwe ufanelanga uma phambi kwebani. Mongaganiwe nje. Awufanele ugcotshwe. Usuke upheleka nje lento uzohlupha. Uzohlupha bobona imali zethu lapha sizondle kahle. Uzokhathaza umthetho nje wakho ngiyakubona. Ugcina ulula intaba. Intaba yogcina inde ngade endlula mithi. Ubuka into engakufuni wena ngoba unaye yakho. Akube indoda eganiwe ezawugcotshwa. Qhubeka. Ebhekisisayo. Indoda ekwazi ukubheka. Eqondileyo. Iqonda indoda. Ehamba ngokufaneleyo. Ihambe ngokufaneleyo. Ungabuhlwathiza nje ungena kuzo zonke izinto lezi. Ephatha kahle abaphambukileyo. Umuntu ozophatha kahle abantu abahambeleyo baphambukileyo kwakhe abaphathe kahle la ethempelini ndawo bafuthi bakhona umuntu lapha ofika lapha enkonzweni unenkinga ngangabona umuntu bakhola Manazaretha befundisi ngake ngabona umuntu ngacishe ngashaya isibhakele esontweni umuntu ogcotshiwe ehadlaza umuntu ongagcotshiwe ongakholwa nje uhlushwa inkinga emhluphe kwakhe uthi bamlayela hamba kushembe uzothi uyafika indoda egcotshiwe yamhahamza kwabanda inhliziyo kimi ngathi ngaza ngake ukuthi indoda lalela la mazosibhedela thi asiyona into okubhedelwa wuwe lo muntu uyambona okokuqala nje akazi lutho indaba yala esontweni ngabe wena uyamtotobisa umeluleke kahle akenze njani uyamhadlaza nje awunendaba na futhi ufuna ukwazi la inkinga yakhe kuphi uyamhadlaza nje wathi awufanele hey phela angithi mina ngilosile madodana inkinga yami nje mase ngizitha ngisakuzwa ukuthi sondela masishane ke kuwe bese kuthiwa ikhanda lami lisebenza kodwa ngangimkhuza ehadlaza umuntu ongayigqokile ingubo emhlophe unenkinga yakwakhe uzoyibika kushema okwakho wena nje obukhona meluleke kahle mphathe kahle uzumhlalise phansi umndiki step ahlale uthatha isitabelelo sakho umnike sifundiswa kanjani sonto qhubeka ngizwe efundisayo indoda ekwazi ukufundisa engabe sidakwa angithi nidla amasavana manje esontweni aniwadla amasavana angithi abantu badla amasavana ngiyangifika ematafuleni lamaNazaretha ngibona amasavana egcwele itafula kuthiwa hayi akudakani lokho amasavana nje uyothi umbone umuntu usethi usiyaphambanisa amehlo bayibheka sabona kahle usedla amasavana dakile kodwa usesontweni ngidla amasavana esontweni kwezwani la awadliwe amasavana la ekhaya bo qhubeka ngizwe engabe uhlanya akafunakala umuntu ozoma phambi kwabantu abe uhlanya qhubeka engabe umfisi kepha emnene angafisi izinto ezingadingi yena kodwa akabe emnene engaxabana angalwi nabantu hey jamani nikelani imali lethatha kimi imali hey akufuneki umuntu ozogcotshwa phambi kwabantu akhulume kanjalo nikhona esontweni banjwela qhubeka ke engancaneli imali
Ufundeleni lapho. Ngoba isonto manapha nje kanje abantu bafuna imali esontweni. Isonto nje abantu bafuna imali. Abanendaba ukuthi abantu bayahlupheka batholile usizo noma balithola lethani imali. Cha, imali ayiye kumnikazi wayo. Akwenza umsebenzi kaShembe ngemali. Akangabe umuntu othanda imali umuntu ozuma phambi kwabantu ngoba uzodala inkinga. Qhubeka. Emela kahle indlu yakhe. Akube umuntu okwazi ukumela kahle indlu yakhe. Abantwana bakhe bemlalela. Izingane ozizele zikwenze njani? Zikulalela. Benokuhlonipha kahle. Zihloniphe kahle. Ngokuba umuntu engazi kumele yakhe indlu angagcina kanjani ibandla likaThixo? Yebo. Akusho ngomena njani. Kusho umculo. Asiyini. Uma umuntu engakwazi ukweluleka indlu yakhe, engakwazi ukuphatha kahle indlu yakhe, uyasebenza eGoli noma useThekwini, izingane zilambile ekhaya, azidlile, unyoka kadlile, uhambe uma wakho eBhogenji, uhambe bambe itoho, athola u5 rand ukuze aphilise izingane zakho, kodwa uhlezi kamnandi la. Kulungile? Kulungile? Uyazi hayi ake ngigadle malanga kimi. Hayi angigadle. Hayi uma kahle umakhubu ngiyambona ulindelisa gila mina. Yagadla manje. Yini le dala ukuthi makholwa nina nisebenza ningabafana emakhaya. Kube nenkinga yokuthi ekhaya aliphatheki ikhaya lakini kodwa ukhona kuze kusuke uSithembi kube uyena osephethe umuzi ekhaya. Athenge inkomo uThembi kwenziwe umsebenzi la ekhaya nezimbuzi kodwa ukhona umfana la ekhaya. Kwenzeke kanjani? Awufile umuzi? Kwenzekala kanjani lo? Hayi ngiyakuzela. Ngiyazi vele uthe ugalantile. Sengizoba isitha semvu anginandaba. Kusho ugalanti 416. Yini le dala ukuthi ekhaya kini ukhona ungumfana uzelwe ubaba wakho wathi ubaba wakho ngizela insizwa uvukile namhlanje umuzi kaBaba wena usuba inkinga odadewenu sekuyibona abaphethe umuzi manje uyophinda uthini bakho ke nithini kanti ku14 ngomkethu hayi ngiyagadla futhi ngapha ngakini ake ngigadle ngakini lungani kahle ngiyagadla wena yini le dala ukuthi amakhosikazi ethu esiganile inkosikazi mangithi ngiyakhuluma ithi hayi ungazongitshela mina kwenzeka kanjani nishumela mphika lu14 nina unkosikazi kuyenzeka yini phakathi komuzi wendoda khuluma kakhulu esontweni befundisa ukukhuluma kakhulu esontweni bathi abakhokhela hayi mana khona lapho ungabusaqhubeka bathi angiqedele khona lapho bathi angiqedele unkosikazi eganile la ekhaya angene esibayeni afika khomba inkomo ezohlatshwa kwenzeka kanjani esibayeni phela isibaya amadoda kithi unkosikazi ungena kanye esibayeni mhlazane efika la ekhaya uyafika khonje isihlahla ayiswela kade khishwe kubo wakhishwa ngenkomo abanye bamkhipha ngembuzi wayesethathwa uyise noma umne wabo wamdonsa ngengalo ehleze emva kwensika lapha emva kwensika kuhlala izalukazi zala ekhaya ahlala amakhehla khona kuhlala izalukazi bamdonse ngengalo uyise ahambe naye ingane isikhali njalo ngoba isitsheli la uyakhona ngane hambi kushitshile konke njengoba uhamba la namhlanje sokwaba izinto zakho zonke ufile le ekhaya ngale nkomo lesikubulela ufila usekho hamba uyovuka le la uyakhona ngoba indoda ithandwe uwe bizi imdonsi indoda idonsi ingane nawe kuyona suye ngasemnandi kuba izophinda ibe nezwi kule ngane
Indonsi ize nayo ingene ngesango yenyuke iye ngasenhla kwepali kufike kubekwe ibhokisi lalengane lomshado ibekwe yileyo nto phela ngathi ibhokisi lingahlukani nomnikazi walo liphela likona kodwa wena onke abantu banama amabhokisi anganabo nyolishiyele ibhokisi elile besiza lengane ifike lengane ibekwe phezu kwebhokisi iqhoshe phezu kwalo akekho umuntu onelungelo lokuqhosha phezu kwebhokisi likamakoti naye ugcina lelo langa lelo liqhosha phezu kwalo athi mase eqhoshe phezu kwalo ahlale phansi bese iyathemeleza indoda yala ekhaya itshela amakhehla ke manje ngokusemlethe emakhehleni ayekhande athi akhande lo muntu leka ithi useyahamba ke nangu unozibani namhlanje uya kogana uye ndodini athe uyayithanda yena hambani naye nisitholile izalukwazi zala ekhaya ezikwazi ukugana zihambe naye nikhona esontweni bancane pho ivela le ndaba yokubuya emzini buya kanjani emzini uganeni wakhishwa kanjani la uyakomphumuzo ngoba lapha kini wabulawa wafa usekho kwabiwa ngisho izinto zakho wena baba uthi mawuthemeleza lapha uthi hey le ngane njalo ngixoshanga le ekhaya wena ngane ngisenekamelo lakho lana mabe kuhlupha lapho obuze la usho kubani lo bese yahamba ingane bese kuvuthwe kuba mayiqeda ithemeleze ukhale wonke umuntu egcekeni ngoba uyahamba lo muntu uphumile finish phelile ngayo lekhaya aphume bese ethiwa ke ngane yami njengoba uphuma la ungalokothi ubheke emuva hambela ungabheki emuva kusho ngabe kwenzakalani la uhambise umfazi kaLothi umfazi kaLothi waphenduka isidulu nawe uzophenduka isidulu ubheke emuva uyahamba ingane nansi iye emzini ifika ihlala emzini uma ifika lapha yana kukhona inkomo ezimbili ezibulawayo lesikho ngiyayibona leyo kuphosa mawuyise ngenayo akanayo kodwa lezi ziwu2 inkomo yokumkhulekela la idlozini lala ekhaya ethwa yombeka thina sithi isigodo bese bakhona inkomo yomqholiso ethi namhlanje engane yami ubuntombi bakho buphelile uyakholiswa la ekhaya udlisa la ekhaya edlozini uvuka la ekhaya namhlanje usungola ekhaya awusophinda uhambe nikona sophini Ponithini bakhokheli asilungizile indaba nibatshela nomkethu nampa beyakhe izindlu bebhidliza izindlu zangasendle nithini kubo ungama yakhe indlu ekhaya akhe nje phela ngingazange ngisho bese kuthiwa mina ngindoda la ekhaya ngizophinde ngingene kulandla into yami ungenzeka uzosho kanjani lo angiyazi ukuthi akhe kanjani kodwa kungapha hayi nice hey aningibonanga ngisho ukuthi ngikhombe ngapi aningibonanga lezi inkomo ezimbili kusuka abantu bangale kubo kamakoti kuqhamuka abangapha kubo mkhwenyana amakhosikazi amadala avuthiwe ebese ehlala esibayeni usuku lokungena kamakoti esibayeni bahlale lesibayeni lezi inkomo sezibulewe leyo yokuqholisa iyahlinzwa zikhona intombi idabane esishana nje ama hips yabo le ntombi isincengele ethi hayi hey konke nizishimana asikize uvela uyibulala inkomo emqolisa ayibulawa kanjani inkomo emqolisa ibulawa nentombi zihlabelela zithi ayivuke abanye bathi ayilale abanye bathi ayivuke abanye bathi ayilale igcinilele vele makoti kufanele igcinilele uyalwazi udaba makoti kufanele igcinilele vele ngikhuluma ngabe esontweni nxesela kodwa lezo nkomo ziyinkinga ziyayidala inkinga emshadweni wakho uma seqedwa lapho sengaqedwa uma seqedwa lapho kumbi umgodi esibayeni
Lo makoti mayesefikile nje wafika wayibhobosa inkomo la ucabangweni ephethe unikezwa isinqindi, usukeza nesinqindi sakhe vele. La ngasenhle eqingile qi. Ngoba kufunakala bonakale bese kukikiza izalukazi la ekhaya zithi kungena intombi la ekhaya. Zibuka nje iza lapho zithi intombi, ngisho la inhlangothi zakhe ziyavuma ukuthi intombi lengena ekhaya. Ize lengane iza nentombi zakubo zihlabelela ifika ingene esangweni iqonde ngqo bese beyithatha bathi nayi inkomo bese bemnikeza izalukazi lekhaya zikhiphe isoso elinemali elinocu iza nocu yona bese beyinikeza ummeso la ekhaya mayibhobose ngowayo izobe isibhobosa le nkomo ucaba ngemthathela uthurandi ivala inxeba ithatha ucu ilibekelana bese iyayathi inkomo isihlinzile bisiphuma yahambile esihlahleni. Igcinile ukungena esibayeni. Pho ungena kanjani siyokhomba inkomo esibayeni ezohlatshwa wena unkosikazi? Bikhomba kanjani? Nenkomo zololobola ikhonjwa uwe futhi. Esibayeni sakithi. Awusekho-ke loyo mzi ufile. Hayi ubhebhisa. Ngikhuluma kakhulu. Bhuti. Hayi ngicona ngileko bhuti hayi. Kodwa sengigcina. Nakho ngicela ukusho. Bashumayeli. Bakhokheli. Uma ugcotshiwe ungumshumayeli ethempelini. uNkulunkulu inyanga yezulu yathi akube khona ama-committee ethempelini. Umuntu uzoba usihlalo we-committee elikhona ethempelini. Ubani? Nakwela kunjani? Shintshoba. Awuqabele noNkulunkulu kanjani? Umuntu ozoba usihlalo kwaleli committee elila ethempelini. Ubani? Automatically umkhokheli uyangena ecommittee. Akuthi umuntu azakhethwa. Abantu abakhethwayo ama-edition members. Kodwa usihlalo wethempeli umshumayeli. Lalela ngesikhathi ukhetha inkosana uthi ayibe usihlalo ethempelini. Phelile ngomshumayeli kuwe. Phelile finish awusayena umshumayeli. Ngoba sizozwa ngosihlalo ethempelini. Masifika nje sibuza kwesihlalo. Nawe ubuza kuyena. Konje sihlalo uphethe. Usihlalo uwe. Uma kungukuthi kwenzeke ngaleyo ndlela enenze ngayo, usihlalo le nayikhetha inkosana ayingenzi lutho ingalawulwanga uwe mshumayeli. Uma kwenzeke ngebhadi ngoba usihlalo uwe, mhlawumbe amandla awusenawo-ke. Sithi hayi, nkosana angisize. Kodwa egameni lakho. Nikhona esontweni? Khuluma kakhulu esontweni. Ngisho lento ngoba isonto lonakele. Loniwa woyihlalo. Abangesiyona abagcotshwa. Kugcotshwa nje inkosana kanti nenhloso zayo. Ilithathi ushembe inyanga yezulu mdla iqeda abaphathi. Ubani wazi? Nani khona mkhona? Mdla iqeda abaphathi kanti kunabaphathi libani. Yathi inyanga yezulu ngiyabaqeda abaphathi esontweni ngoba uthi umphathi ekhuluma ethi umshumayeli Manazaretha kucelwa umuntu unikele umnikelo oyendaweni ethi asukume umphathi athi ezame insizwa ngeke zikwenze lokho. Insizwa ngifuna lapha phansi kwesihlahla. Asukume umkhokheli athi makhosikazi ake sibonane lapha ya. Asale yedwa umshumayeli ethempelini. Amandla athathwe umphathi. Wasethi inyanga yezulu ngiyabaqeda abaphathi. Saphoqa ngenkani. Yathi inyanga yezulu ngiyabaqeda abahlambululi unyazi. Ngiyabaqeda abahlambululi. Bakhona ngenkani yethu. Ngangikhona phela entokozweni. Ithi inyanga iluthu unyazi ngiyabaqeda abaphathi namhlanje ngoba abaphathi usuka kwaseme baguqile. Uyophuma phezulu udlule ebuhleni. Baguqile bahlambulula abantu mawuhlambulwa uphethe 20 rand ufaka la esakeni. Akuna change sona sakho leso. Uphethe 100 rand ingena esakeni.
Phephisani baba angikhethe inkosi enhle yasezulwini nyazi bangcwele isikhathi sesonakele kakhulu impela bantwana benkosi kodwa ngicabanga ukuthi njengoba ngikhona la angisebenzise leli thuba ukubonga abantwana base-Israel namaphethelo njengoba sila sibizwe izwi labo bathi asize bezosibuka kodwa ukusibuka kwabo ngicabanga ukuthi thina singabefundisi bekusifanele ukuthi uke wathi ukungena kancane uDinanga wabuye waphuma angazi ukuthi uhlukunyezwe yini uthe seyisethi uyibambile waphuma ngathi waphuma waphathisa gila manje waqonqotha ngapha emva kwakhe waphinde waqonqotha ngale hayi bangcwele maIsrael amahle siyabonga imisebenzi emihle enisenzele yona njengoba kade khona uJehova emzini wasekuthuthukeni alikho elinye ithuba esiyophinde silithole singabefundisi ukuthi sinibonge enihlangene ayibonga inkosi alikho nje elinye ithuba esingaphinde sithi siyalithola manje ke isikhathi sona asisekho bantwana basezulwini kakhulu kodwa yilokho nje nami engithi ndikusho ngaphambuka endleleni inga ina Jakobe 5 verse 8 ngizohlala phansi emva kwalencwadi. Hey lithe izwi size sihawuke. La kade ngikhona ekseni. Sibe nenkonzo emnandi. Ushembe uThixo ayibonga inkosi. Angazi noba ukhona osaphika ukuthi unyazi uNkulunkulu. Iqembu elithile ningahleki njani. Ngicela ningaxabani esontweni yezo. Iqembu elithile
lali kade selibulewe inkwankwa indlala for 10 years lephelile induku baphethi baba satheme angazoba lo abakhumbuza ukuthi uNkulunkulu usemhleni baba siphelile induku hawu benzekada ya shumle minyaka asitholi silamli into yasezulwini hey ushembe uThixo kancane into yasezulwini naye hambani Nkosi nibusise nizongena kumafayini ningahleki ngiyazi bakhona abazohlekana emva kwami ngiyabazi futhi hayi angisho kuwe uyabona ke mfundisi ngithe khona abazohleka bayisholo bona sebehlekela bona ithi asesulwini hambani nizongena kufana bamba badlala bangena kufinal kuthe ngesabatheli zabo baphinde badlala nayo le team yabathela induku baphathwa inkwantshu awu ayikhona isicoco engeke silunge baphathwa uva Nkosi yamakhosi babuyela kubaba hey ushambuthi babuyele enkosini Nkosi asibathembi laba bantu ungathi bazosilimaza ngento luntu nyazayi tshintsha lo bambayo isho kanjani Nkosi ihleli skip awu wancela ushembe uyakuhlelela impilo yakho ushembe uhleli skip esezile empuza bene eseze empuza wasihlela skip bathi bafika bafana bathi ayafika mathathu angichemile njalo akuchemile bafana besono siyacobona leza kodwa into engithokozisa kusho uNkulunkulu wethu asimbabazi ngani bantwana basezulwini indaba enkulu kangaka uthema efika nangu umfundisi ufike uRamaphosa la emzini wasekuthuthukeni nangu umfundisi nangu umunye umfundisi uthi uRamaphosa ishambe ngize kuwe sasibane endlini yesonto nani khona nambona uRamaphosa engene ekuthuthukeni asibabazi ngani indaba enkulu kangaka esenziwa unyazi phambi kwethu hawu mongameli sithi silwane mongameli uzothi kwenze njani athi mongameli hayi ngixabana nalensizwe yakwaTrump isingithathele zonke izinto nalezi imali bekade ngixhasa ngazo uyithe sithi silwane awukhulumisani ngani naye uphi namhlanje uRamaphosa ubani ongaphakamisa isandla ngitshela uphi uRamaphosa sacisha saba senkingeni uthi uRamaphosa inhlangano baba esibambisane nazo zicela ukuthi ngoba manje uTrump esekhuphule eseyithethe imali yakhe ngcono sikhuphule iVAT luthi uNyazo uzokhuphula iVAT vele abantu bakho behlupheka no ayitholi SMS kule nyanga ezayo njengomhla ka2 May yonke into ikhuphukile kodwa wathi sephuma namba befundisi ngikhuluma into ekhona abangcwele ngihlephulela nje wathi phuma umongameli yasethi into yasezulwini umongameli konje ubuthi uzothini baba ngithe iVAT wathi hayi iVAT ngeke kulungele ngabe wena uthatha labo 350 uvule ikhungo la uzofundisa khona izingane zabantu abamnyama uyeke ukubanika zo 350 ngoba labo 350 badala ukuthi badlintsana wathi umfundisi uzama phela ngihleli bafundisi ngihleli khuluma ngoNkulunkulu wathi umfundisi unzama hey mongameli uzwile uthini Nkosi wathi baba ngizwile kodwa ngangimbona ukuthi akazwile kahle wahamba uRamaphosa bamemezela ukuthi iVAT bazoyikhuphula la nyakazizwe wabona ukuthi yabona manje liyanyakaza sithe sisalindele ukuthi imoto zethu zizawudliwa hey uyasithanda ushema
sisalindele ukuthi amabhondage azothathwa wafika uNkulunkulu wangena enhlizweni zabaphathi bezwe izwe lingawakhuluma manga yeka lento Ramaphosa ngoba ayibasiza abantu bakho ya reverse VAT back to normal lithe izwi anikhulumisani ngani no Trump uphi namhlanje usemelika namhlanje ayibonga into esezulwini how nihleli nje hey angisho lutho kodwa ayakho lutho bambonile uNkulunkulu nongamthandi yozamthanda ayibonga Nkosi uyeza uNkulunkulu emzini wasethemba lethu funda incwadi macingwa nani anibekezelani niqinise inhliziyo zenu qinisani inhliziyo zenu fika kwenkonzo ngokuba ufika kwenkosi usone kuseduze ningasolani yekani ukusolana manje funa nila sizolahlwa ithi inkosi emzini wasekuthuthukeni nginikhuzo kokugcina ngikhathele nina nangumahlulu emnyama emingasemiya awuyeke indaba ezitha iphele ligcwele emkhulu baba uyeza emzini wasethemba lethu bakhona abancele abefundisi bamemeza inhlangothi zonke bathi maNazaretha abazalwane lithandanani siye kuJehova sibahle ayibonga Nkosi asiyeni kuThixo sibambene nesandla ngiyabonga ukubona ikhehla elubaba umfundisi Mavuso Dumela ntata how are you very good siyabonga tata ngelinye ilanga safika kulomuzi macingwane safunda incwadi yeZakha u19 ngizothi uverse la khona 22 ngicela ukuyiphinda sasifunda khona la dinani gijima mfana 22 hawu iBhayibheli la usafuna namanje hey saze sabaningi esihawukele kambe besizokwenza kanjani ukuba le ndoda esize kuyo la ibingenawo umusa besizokwenza kanjani kodwa lithema liphumisi lathi sibizwe esihawukele yilona lo uthe noba ngingakwazi ukuhamba hayibo nakho simenyezwa esihawukele ngiyaya khona ibingamela lifundiwe kodwa ngoba ubheli iBhayibheli funda okufiswayo komuntu okufiswayo ukuthandwa kumuntu kububele bakhe yena ni asithandi wena indaba ezitha ukuthi sibuye sizogcwala lana nje hayi ukuthi sithandana kodwa sithanda ububele bakho ayibonga Nkosi nawe mzalwane nawe kholwa mawuhlezi nje uyikhola umuntu iba nobubele phela nabanye abantu khona sizokuthanda nawe phela sikusondeze eduze and then we tell you we love you so much hawu madoda naye kanti ukuthandana nihleli noNkulunkulu sibangani kanti indeba kwani sontweni thandaneni nje kube mnandi siseni kuzwile socela ukubuyisela umbhobho ngoba akabasifulela inkonzo Ngiyanibingelela maNazaretha. Ngangigcina ngisemncane emhlosini. Kodwa ngiyanithanda. Ngiyanithanda. Hlanganani unyazini. Abanihole njalo befundisi. Ngiyabonga nami bayacala ukuzongiphathela inkonzo. Yebo ngibangidama bangibiza ngamasondo hayi ngamasawa ngiyabacela kodwa ngiyabonga namhlanje ngiphathe inkonzo amen ngiyabuyisela ubaba undongasiphathe
awuManazaretha uyasonga esiwami ukuthi sibizelweni abafundisi abasonga ukuthi uyabona manje njengoba ngithe mina yimi ngedwa umuntu engingezwa ukuthi sibizelweni manje nabo abasuthi bafana nami kahle bengithi ukhona abakuphethe kulungileke sibizwe uthando lonyazi wabona namhlanje yena laba abashuthayo abashuthe beposte ukuthi igoli namhlanje yena belihlangene kodwa i-Israel mayibonga inkosi uyojabula unyazi ukuthi besikhona phakathi kwenu siyakubonga lokho engathi inkosi inganibusisa kodwa ngiyacela mina maNazaretha ukuthi hey uyabona thina sina mina nje uthando mina nginalo sizani phela ningasihlukanisi thina maNazaretha singabefundisi baseGoli asisebaningi manje ngicela ukuthi ningasihlukanisi inkosi ibusiseni uswile ebusiseni ukuqa kwebandla 126 Oh, Pagama